Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-I-Salga ivuma izingqinamba zosomabhizinisi. Kanti kukhuthazwe ezolimo ELANDSKOP, i-IFP iwuhlabe inhlali ngesobundunankulu. Lezi izindaba ze-1KZNTV kanti wena kuzifundelwa uSiyabonga nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Uhlalo we-I-Salga esifundazweni KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi bayaziqonda izikhalazo zosomabhizinisi ngomnzima bokuthola ithuba lokusebenzisana nomasipala njengoba ke bekuvuma ukuthi ke miningi imithetho ebekiwe kanti lolu daba udaba abalisebenzayo. uNtuli usho kanje ekhuluma ngesikhathi eqhubeka isidlo sasekuseni ebesihlanganisa ke osomabhizinisi abaholi nomasipala eThekwini. Njengendlela yokuzama ukuqinisa ubudlelwano phakathi komasipala KwaZulu-Natal kanye nosomabhizinisi, inhlangano engamele omasipala I-I-Salga isingathe isidlo sasekuseni ngenhloso kuba kubhungwe ngamasu okuqinisa lobudlelwano. Amabhizinisi awaye komasipala basebenzisana nomasipala nesidingo nje ukuthi sisho kwamabhizinisini ukuthi njengomasipala sibona impela kuyona ndawo ufana basondele kakhulu kuyona ukuzama ukuthuthukisa imiphakathi ngoba awukho umphakathi owesifundazwe noma okuzwelonke. Imiphakathi yonke ihlezi lapha komasipala emakhaya. Manje sifuneka amabhizinisi aqonde ukuthi kusemqoka kangakanani ukuba basebenzisana nomasipala. Nomasipala baqonde ukuthi kusemqoka kangakanani ukuba bavikela amabhizinisi akhona. Baphinde futhi balekelele ukuthi namanye abone kunesidingo sokuba bezotshala kulezi indawo zomasipala. Udaba loluthinta impilo zabantu basifunda ezweni zaKwaZulu-Natal. Njengoba sikhuluma nanodaba lokuthi abantu abasebenzi. Osomabhizinisi bakhala ngegebe elikhona phakathi kwabo nomasipala njengoba ke bethi kusenzima kwabanye ukunika amathuba osomabhizinisi abasafufusa bathi ke bayaxhashazwa kwazise balindeleke ukuba benze umsebenzi ngaphambi kokuthola inkokhelo nokuthi ke uma sebewuqedile bathole izimpendulo zokuthi kayikho imali. Baphinde babeka ukungabi sesimeni kwengqalazinda ikakhulukazi komasipala basemakhaya njengeyona nto ebabalekisayo kwazise kunzima bengosomabhizinisi. Ake siqale nje sibuke indaba ye-infrastructure. Siyazi ukuthi i-KZN ingezinye zeindawo mhlambe singathi zi-disadvantage because sinama-rural areas amaningi. Sibuke indlela yokwenza ibhizinisi ukuthi uma ngabe ngifuna nje mhlambe njengami ukuhambisa ama-toilet paper endaweni ezithile angikwazi ukufinyelela kulezo indawo ngoba kunama-limitations mhlambe ekuthenini akudriveki or awenzeki ama-orders khona. So now it limits abantu engifisa ukuthi babe ngama-client kumina as usobhizinisi. Sibuye futhi sibuke ukuthi-ke kunezinye izinto esifisa ukuthi umasipala ayibheke ko-SME ezingicabanga ukuthi zingama-requirements that are not linear. Asikwazi ukuthi uma ngabe siwumasipala sifuna ukupromotha noma ukukhulisa abantu in the business sector sibeke izinto that are incompetitive nabantu abano 10-15 years experience in the business. So ake sibuye siyo revise kahle our scope of work and the requirements njengomasipala ukubuka ukuthi right ke useqalile umfana omncane uno 3 years in the business imapha ama mentorship and coaching awatholayo iziphi futhi ezinye izinto umasipala aqinisekisa kuzo ukuthi okay once loyo muntu owaba ku business space u1 no 2 no 3 wawumitha ake sithi ukuba linear ngo number 4 no 5. Ngalomhlangano abe-I-Salga banethemba lokuthi ke bazokwazi ukuthola amaqhinga angalekelela ukubhekana nezinkinga ezikhungethe iningi lomasipala kuphinde kudaleke namathuba omsebenzi njengoba kubikwa ukuthi ukwantuleka kwawo kunomthelela ekwandeni kwezigameko zobugebengu. uNtuli uvumele ukuthi ke le nhlangano isabhekene nenkinga yemithetho eminingi okungabasebenzeli osomabhizinisi. I-Salga is overregulated. Sihlale sikhala nathi ukuthi mikhulu imithetho eshayiwe miningi kakhulu eyenza ukusebenza kungabi lula. Kodwa ke ngenkathi ubufuna indlela zokulungisa ngoba ezinye zeindaba esizixoxayo lezo njengo-Salga ezingeni likazwelonke njengoba bekade silapha nje eKwaZulu-Natal bekhulunywa zona lezi indaba lezi zokuthi ezinye zezinto lezi ezimthetho ebonakala ngathi isibambezela inqubekela phambili emsebenzini yomasipala kungenziwa kanjani ukuthi ibuyekezwe. Sinemfolelo ukuthi lobudlelwane obukhona njengamanje namabhizinisi buzoqala inkulumo ezosipha umphako okuyona wona ongalekelela ngempela ukuthi singabi nazo izinto ezovimba kwabakwazi ukusebenza nomasipala. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini.
Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha ugqugquzele umphakathi wakamnyande ELANDSKOP ukuthi ke ubhukule utshale izithelo ezingadini zawo emakhaya. uZuma uthi lokhu kuyalekelela ukwehlisa umthamo wokuyothenga ezitolo njengoba isimo ke sokuphila sinzima. Usho kanje ngesikhathi ehambele owabe imeya kumasipala uMsunduzi umnumzana uThemba Njilo eyobona ingadi yakhe. Uthi bewumnyango wezolimo bazolekelela umphakathi ngokuthi uthole kalula amanzi. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha uthi indlela yokuxosha ikati eziko ukulima. Usho kanje ngesikhathi ehambele ingadi yalowo owabe eyimeya yomasipala uMsunduzi uThemba Njilo. Sabele kuyikhwele silishoyo kubantu ukuthi uma sifuna ukuxosha indlela sisebenze lolu hlelo lwa one home one garden. Sibonga kakhulu ukuthi seyisibonelo lokuthi kusho ukuthi ngenkathi sikhuluma abantu bayezwa ukuthi nefuna kwenzeke. Kodwa la ngendlela okuyiyona manje ngendlela enza ngayo usedlulele lolu hlelo lwa one home one garden. Usekwazi nokuthi asize nemphakathi ekhona la ukuthi nabo bakwazi ukuthi balime batshale. Esikusho ukuthi mangabe sidlulisa leyo myalezo sibe baningi sizobe sicontributile ekutheni sinciphise osiqede indlala la KwaZulu-Natal. Echaza ngengadi yakhe uNjilo uthi usanda kuyiqala kanti unethemba lokuthi uzokwazi ukusiza umphakathi aphinda dayise. Njoba nibona nje lezi zitshalo lezi njena zitshalwe emhla kwa1 September, ispinach kwaba umhla ka2 September. So ke uthando ke lisuka lapho ukuthi ke ngiyiphushe lento ngiphusheke inqolo phambili. So ukudlala ngomhlabathi udlala ngendlela eright ngicatha ukuzokwenza indlala kiphele kubantu bakithi. uZuma uthi bomnyango bazolekelela umphakathi ngokutholakala kwamanzi kalula. Inkinga kakhulu ekhona la amanzi. Sesixoxile naye kodwa uma silekelela endeni yamanzi ayizusiza nje ubaba uNjilo kuphela ukuthathelela ingadi yakhe. Kodwa ngani ngoba kunemndeni kunemizi no mama batshalayo futhi asebaqhuquzela batshale. Isizosiza sonke lesisigodi ke masilekelela ngamanzi sikwazi ukuthi no sesiza ubaba uNjilo kodwa sesiza sonke isigodi ukuthi sithola amanzi bakwazi ukuthi baqhubeka nendaba yokuthi batshale balime batshale. Kodwa futhi sizosiza nanesekutheni ekuhlaleni nje bangawasweli amanzi ukuthi bakwazi ukupheka bakwazi ukusebenzisa amanzi ukuwasha benza yonke into. So masingenelela sobe singenelela ngezolimo kodwa futhi sekuzosizakala umphakathi ngenye indlela kakhulukazi umphakathi wala. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Umongameli we-AFP uvele enkosini Hlabisa useveza ukuthi leli qembu kalikaze lihlale lidingida udaba lwabazofolosa ngaye ukuba ke kube nguye undunankulu wesifundazwe uma kwenzeka linqoba ukhetho ngonyaka uzayo. Ubephendula ke ngezindaba zokuthi ukufundiswa kwakhe ngokugcwele eParliamente lakuleli eKapa bekuyindlela ke yokuphendlela usihlalo leli qembu uThami Ntuli ithuba ke lokuba angene esikhundleni somndunankulu. Lokhu kuvele njengoba leli qembu linesithangami eThekwini. Umengameli we-AFP uvile enkosini Hlabisa uthi ke akukho okumangazayo ngokujujwa kwakhe eParliament lakuleli eKapa. Ekhuluma esithangamini namuhla uveze ke ukuthi njengoba kunguye owangena ezicathulweni zikaMntwana ngokhola leli qembu bekufanele vele kube nguye oyovala isikhala esivuleke ngesikhathi ekhothama ngenyanga yedlule. Lokho kukhuluma okwenziwa yilabo bantu yikho kanye lokho kukhuluma okufana nedungamuzi. Ukuya kwami eCape Town ukuqhubeka kwe-transition. Phela mina ngikhethwe ngaba umengameli ngilandela umntwana waphinda ngene. uNkulunkulu uthema isembiza umntwana waphinda ngene. Kwase kufanele ukuthi futhi ke ngenze okufanayo ukuba ngiyovala isikhala la kade hola khona iqembu kuhulumeni omkhulu. Umuntu nje onomqondo ohlanzekile ongaguli angakwazi ukubona ukuthi hayi into ebifanele ukuthi yenzeke lena. Ayikho ke eyokuthi ngidedela umphemba. Phela umphemba kangenile kwisishamthetho saKwaZulu-Natal. Umphemba umeya wethu eKingcetshwayo esithokozile futhi ngomsebenzi awenza eKingcetshwayo. Iqembu lenkatha yenkululeko ingakho ubonile ukuthi KwaZulu-Natal ungene umfundisi uMusa Zondi ngoba iqembu leIFP linabahola abaningi abanamava ahlukeneyo
ey'gabeni ey'hlukeneyo. Lesithangami seza ngemumva kokuba leli qembu limemezele izinguquko ezinqala kulandela ukukhothama komntwana okwaphinda angene nobengumengameli walo ngokuhlonishwa. Ukudlula kwakhe kuvule isikhala ePhalamende, kanti muva nje uhlabisa ubefungiswa ukuvala lesikhala. Lokhu kulandelwe ukumenyezelwa kukaBlessed Gwala njengomholi we-IFP eShamthetho saKwaZulu-Natal kanye ke nokubuyiswa kukaMusa Zondi kuleli qembu. Udaba loqhekeko phakathi kwabaholi abaqavile baleli qembu kalisalanga ngaphandle, kanti kuphinde kwacaciswa ukuthi ke leli qembu kalikaze lihlale libhunge ngokungafoloswa ngayo kwesinkandunankulu wesifundazwe uma kwenzeka linqoba ukhetho ngonyaka ozayo. The IFP has never met to discuss who will be a premier candidate in 2024 or who will be in the list of members of provincial legislatures and the National Assembly. It has not met. In 1994, the IFP did not have a premier candidate. In 1999, it did not have a premier candidate. In 2004, it did not have a premier candidate. In 2014, it did not have a premier candidate. Those positions were only decided once elections had been done and the results known. You see, ukuhamba uyozingela uphethe usawoti, it's dangerous. Because ungasho ungayitholi inyambazane uphethe usawoti ukuthi uthi naye sengodla lokhu bani udla lokhu. Inkomfa yokubuyekeza imigumo yeqembu izoqhubeka ngozibandlela, kanti kuzokwethulwa uhlelo olubizwa ngekungawe lokuqinisa ubudlelwano nomphakathi ngokubhekana nezinkinga ezikhungethe imiphakathi nokunye okuningi. Kuphindeke kwavela ukuthi leli qembu lihlele izinkonzo ezahlukene zokukhumbula ke umsunguli walo, kanti kuthunyelwe umyalezo oshubile kwabagofuza uqhekeko eqenjini. Sizokuthathela inyathelo kubo bonke laba bantu laba abadala ukwehlukana ngaphansi kweqembu. Asizokuvumela umuntu ozoqhubeka nokuba adale ukwehlukana phakathi kweqembu, ngoba kuzobe kusiphazamisa kulokho esifuna ukukuzuza njengeqembu. Si moya munye, sishaya ngonyawo olulodwa, silungiselela ukunqoba ngonyaka ozayo. Yingakho ke sithi noma ubani ofaka umoya wokwehlukana sizobhekana naye. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mungabe ke usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko esithi yizwe ezihamba phambili namhlanje. I-I-Salga ivuma izingqinamba zosomabhizinisi. Kanti kukhuthazwe ezolimo ELANDSKOP, i-IFP iwuhlabe inhlali ngesobundunankulu. Ungqongqoshe wezemfundo kuzwelonke uDokotela uRegina Mhawule ehambisana ke nongqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser bahambele indawo yaseNewcastle ngaphansi kwesifunda iMajuba, lapho ke bekuyofungiswa khona umatikuletsheni ukuba ke bazoyigcina imiyalelo yakwa-NCS njengoba sekusondele izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Kuwo ke lo mcimbi obubanjelwe eFareham High School kubese kubanjwa ke umthandazo wokuba abafundi babhale kahle. Iphini likaNgqongqoshe wezomnyango wezemfundo kuzwelonke uDokotela uRegina Mhawule uveza ukuthi lokhu bakwenzela iNingizimu Afrika yonke. Namhlanje sihlangene nge-signing of the pledge. Yonke iSouth Africa ingane zonke namhlanje zisayina i-pledge yokuthi ziyathembisa ukuthi zizoyiphatha kahle, zilandele yonke imigomo makubhalwa i-examination. So masizela namhlanje ngila njengo-Deputy Minister lesithatha ukuthi imele iSouth Africa yonke, nanoma siyenzele KwaZulu-Natal kodwa siyenzela iSouth Africa yonke ngoba namhlanje ziyasayina zonke ingane. Kanti ke
sasikhuluma no-MEC sabona ukuthi akube futhi usuku lomkhuleko. Akusumkhuleko ukuthi kwenzeke imagic. Umkhuleko ukuthi ingane zikwazi ukubhala kahle i-examination zingaphazanyiswa yilutho. Yazi ukuthi kwesinye isikhathi mababa ne-stress baphathwa ukuwa bathi ngibone kumnyama ngibone kunje kodwa sathi asibiza abafundisi ke beze bazoyikhulekela lengane ukuthi masihlala phansi zibhala zingabi nokuyiphazamisayo. Kanti ungqongqoshe wezimfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser ubese bekobala imiphumela engahlibe khona uma labafundi bengayigcini imiyalelo. Sibe sayinile i-pledge sibese sibakhumbuza ukuthi uma bengahle benze okungafanele ziningi inkinga abangahlangabezana nayo. Mhlambe nje to be specific, uma kungatholakala ukuthi ungene nezinto okungafanele angayisithola kumele makaqalele phansi zonke izifunda sezibhalile okungangconywana ke lokho. But okuwes ungathola ukuthi kuzoba khona iminyaka azomiswa yona ukuthi akakwazi ukuthi abhale umatric for that period okanye leyo minyaka izobe department ithi akangayibhali. So ke besibaluleka ukuthi u13 years wabo bese esikoleni kusukela ka grade R baze bawufika ka grade 12 abakwazi ukuthi bawulahle ngosuku olodwa okanye ngehour. Besibaqoqozela kakhulu ukuthi njengoba besayina nje bazibophezele ukuthi kufanele ngempela benze kahle. Khona manjalo uDokotela uMohale ubese veza ukuba iningizimu Afrika balindele ukuba abafundi baphase ngamaphesenti angu-8. Yonke asilindelanga anything ngaphansi ka-80%. Ukhumbula ukuthi iqale ngo-2019 saqala ukuthi sithi i-system manje isivuthiwe isiyayibona indlela kwa-improve equality kwa-improve ne-number yengane kanti ne-number futhi yengane eyibhala umatric i-improvile kakhulu ngoba kulo nyaka nje sikhuluma ukuthi i-South Africa yonke ingane ezibhalayo zu-723,000 okusho ukuthi inamba enkulu kakhulu. Abantu abanye abathanda ukukhuluma baye bathi ziqala e-primary zu-1 million zifike sezu-300 okusho ukuthi abanye basala endleleni kodwa kusho ukuthi i-system manje isiyasebenza ngoba nakho ingane nje ezi-full time zu-723,000 ezizobhala. Siyathemba futhi all the provinces ayathembisa ukuthi bazothola ngaphezulu ka-80%, and if ama-province onke athola ngaphezulu ka-80% okusho ukuthi i-South Africa izothola ngaphezulu kwa-80%. Thobe kadladla izindabeni ze-1KZN TV ngise-Newcastle. Banyelwe inyoni esandleni osomabhizinisi abasakhulayo abakhela umasipala umzi wabantu eGwiniko liseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ngokukhangisa ngemisebenzi kanjalo nemikhiqizo yabo kumbukiso osomabhizinisi obuhlelwe yilo masipala. Imeya yilo masipala uSiboniso Zungu uthi lo mbukiso obusehadingi bawenze ngenhloso yokunikeza ithuba osomabhizinisi abasakhulayo ngendawo ke ukuba bazibonakalise. Osomabhizinisi abasakhulayo abangaphansi komasipala umuzi wabantu osogwini liseningizimu nelikaMthaniya banyelwe inyoni esandleni ngokuthola ithuba elingqayizivele lokukhangisa ngemisebenzi yabo kumbukiso osomabhizinisi obuhlelwe ngumasipala wendawo umuzi wabantu. Umasipala ke umuzi wabantu uthi kungumsebenzi wawo ukuvula amathuba afana naleli. Namhlanje ke kule program esinayo la emuzi wabantu it's a business fair. La osomabhizinisi ke bala emizwa abantu bezokhangisa ngemikhiqizo yabo eyahlukahlukene abayenzayo. So kwesinye isikhathi ke sesibe khona isikhalo ke sokuthi ke njengoba uyazi ukuthi siwumasipala nokho ke wakhela indawo eziningi ezisemakhaya. Uyuthola ukuthi baningi osomabhizinisi ke abenza izinto eziningi kulama wadi la semakhaya. Kodwa ke ngenxa yendawo asuke bekuyona baye bangasitholi ke isikhathi noma ke i-platform la bekwazi ukuthi bakhangise ngemikhiqizo yabo. So ingakho ke sihlangene njengamakhansela ke sabe sihlongoza ukuthi akube nale program namhlanje le business fair so that bonke kosomabhizinisi ke abenza imikhiqizo bazothola ithuba lokuthi ke bazokhangisa ngemikhiqizo yabo eyahlukahlukene la namhlanje. Leli thuba balibambe ngazo zombili osomabhizinisi abakhulayo ababe ingxenye yalombukiso. I'm so happy ke ukuthi ngizibone ngila ukuthi ngimixe nabantu abaningi aba different abaphethe nabo ama products abahlukile nokuthi ke sekunabantu manje engazi ukuthi bazongilandela bangithole ukuthi ngitholakala kuphi ngoba abanye futhi bazodinga nama training ngaba train. Experience yami la so far has been a learning experience. Ngifunda into eziningi engazi ukuthi ziyenzeka. Ngakwazi interact namanye ama entrepreneurs
asikhombisayo ukuthi umuntu wahamba phi yena ukuze abe la. So ngasho ukuthi hayi ngihappy. Lokhu kuyizithelo zomsebenzi walomasipala. Futhi okusithokozisa kakhulu ukuthi abaningi baba bakhona la osomabhizinisi esibasixhasile ke ngaphambilini sibaxhasa ke babekade befake ke izicelo sabe sasikwazi ukuthi sibaxhase khona nje abafuyile nje bebekade besivezela la izinkukhu zabo abayifuyile emakhaya abanye futhi sakwazi ukuthi sabalekelela ngaphambilini bakhona ke futhi nabanye besibambisene nohlelo ke no-Meroro Academy basilethele ke izitshalo ke abayitshalile ke after sebephothulile ke lokho bebekufunda kuyona iprogram leya so ezinye zezinto ke sithokozisa kakhulu ukubabona ke bekhula futhi sifisayo ukuthi ke njengoba sebezo exhibita la bazokwazi ukuthi imikhiqizo yabo ke ibone nabanye abantu ngenxa ukuthi le exhibition akufiki kuphela abantu bakhona la emzabantu kodwa nabanye ke baqhamuka endaweni eziseduzane bakwazi ukuthi bangene base bayibone ke bayibonela zona ke bayibona yona ke imikhiqizo le ekhona Lo masipala uthi uzoqhubeka nokwenza minyaka yonke lo mbukiso ngenhloso yokudlala inkundla kosomabhizinisi abasakhulayo bendawo ukuba babonise ngemikhiqizo yabo. Lo mbiko uqoqoke intatheli yeziko lezindaba uSigananda kazokufasheze eseHarding wabuswethola emoyeni ngephimbo likaPhilane kaMzimbo idelele bafakazana kaCebekhulu eRichards Bay. Inhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo uthi bazimisele ngokwenza kahle kwimiphumela kamatikuletsheni njengoba ngonyaka odlule belale indawo yesithathu. Usho lokhu ke ngenkathi eyingxenye yenkonzo yokukhulekela umatikuletsheni ebihlelwe inkosi yesizwe sakwaMbonambi nebibanjelwe ke esikoleni Isiphumelele Secondary eMzingazi. Akusasele insuku ezingaphi ngaphambi kokuba kuqalwe ukubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni zokuphela konyaka. Inhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo ekhuluma kwinkonzo ebibanjelwe eMzingazi uthi bazimisele ngokwenza kahle kunangonyaka odlule njengoba belale indawo yesithathu. Kanjalo nalo bemela ungqongqosho wezemfundo uHlengiwe Mavimbela uncome kakhulu ubukhosi bakwaMbuyazi kokubambisana nomnyango wezemfundo. Province yaKwaZulu-Natal sathola imphumela emihle kakhulu u83% sasuka ku number 5 nationally sanyukela ku number 3 sabalwa nje kokuqala nama province amathathu aphezulu okuyi-Western okuyi-Free State, Gauteng, esithathu ke kwaba yithina iKZN. Kulonyaka ke sibekele ukuthi singehli ku83% esawuthola ngonyaka odlule. Kunalokho sinyukele phezulu size sifike mhlambe ku90%. Uma ubuholi bomdabu bukhombisa ukubambisana nomnyango wezemfundo ikakhulukazi ngoba imbonambi siyazi ukuthi enye yezindawo nezimboni ekwaziyo ukulekelela ukushintsha impilo zabantu bakithi zibe ngcono. Lo mkhuleko obuhlelwe inkosi yesizwe sakwaMbonambi ubuhanjelwe abafundisi abangaphansi kwalesizwe kanjalo nesikole ezahlukene esuka kuyo le ndawo. Ezinye zezinto esizibukile kakhulu sasibona isidingo sokuthi njengebandla la kwaMbonambi sisukume sime ngezinyawo. Yinkinga esibona abantwana bethu bebhekana nazo kakhulu uma ngabe sebezobhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka kakhulu laba baka matric. Yilonto ke eyenze sabuka ukuthi yini esingayenza njengebandla sahlala phansi nesigungu ikwaMbonambi Pastors Fraternal sathi no ake sisukume sibe nawo umkhuleko ozo hlanganisa zonke izikole. Imeya uMasipala uMfolozi ihlabe ikhwela kumphakathi kuba kwenza isiqiniseko ukuthi uvikela abantwana njengoba sezoqala izivivinyo zokuphela konyaka. Siyafisa nje ukusho ukuthi okokuqala thina njengabazali ngiyafisa ukuthi kube yithina esilekelela abafundi ukuthi sikabafake ingcindezi sibanike isikhathi sokuthi isikhathi abanaso bebhekane nezincwadi bese sinxusa ke futhi ukuthi njengoba bezoqala benza amaklasi aphuma late abantu kumele bebavikele ithina abazali ithina futhi bantu abasho kufanele sivikele obhuti bethu nosisi bethu ukuba mabe ezikoleni singabibikho inswela boya ezobaphuca ama cellphone zibaphazamise. Ngakho ke siyawunxusa wonke umphakathi kulesi sikhathi wonke umuntu akabamsane nabafundi ekutheni baphephe benze umsebenzi wabo. Isifundazwe KwaZulu-Natal esinye sesifundazwe esibonakala senza kahle kakhulu kwimphumela kamatikuletsheni yangonyaka odlule.
Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMzingazi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu siyabuya nengosi yezomnotho. Sekubingelela sekwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. I-I-Salga ivuma izingqinamba zosomabhizinisi. Kanti Kukhuthazwe Ezolimo ELANDSKOP, i-IFP iwuhlabe inhlali ngesobundunankulu. Kuleli qophelo ake samukele nansi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-19.04 maliqhathaniswa nedola lasemelika liphinde libe u-23.04 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-20.12 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,979.09 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$92.38 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ibhola edlalwe yiBafana Bafana ibambana ngegoli elilodwa ngapha nangapha ne-Ivory Coast kobungane ekuhambeni lenza umqeqeshi wayo Hugo Bruce washaya ungqimi Mpothwe ebimcasulile ngesonto eledlule. Phela ngesonto edlule wakuphumisela ukuthi leli qembu lesizwe likufaneleke ukubukwa yihlalo. uBruce ukhulume eyokuthi ke uyaqonda kungani abalandeli bengayibuki iBafana Bafana efutheleka kulandela ukubambana kwayo ngo-0-0 ne-Eswatini kuleli sonto eledlule. Kulomdlalo ke bebephume ngezinkana abathandi bebhola ukuzobuka umdlalo eFNB Stadium. Lo mqeqeshi uthi ibhola elidlalwa yiBafana Bafana selilihle sekufanele ke ukuthi yesekwe ngabalandeli. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bengikuphathele zona namhlanje ngihlangabeze kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.